Ave bethanda ukungifonela ngibhizi. Hello. uMakhumalo lo okhulumayo. NoMakhumalo Thobile Mseleku. Ya. Usisi Weteko. Oh. Hayi, ngiyakuzwa sisi. Mayelana namuphi umcimbi? Umembeso. KaMangwabe. KaMakhwela. Oh, hayi ngiyakuzwa sisi. Manje ubuthini? I-payment bengakafiki. Awu. Manje ngeke ukwazi ukusebenza kungakhokhiwe. Oh. Manje bekufanele iphume phi leyo mali? Uthe fonela mina ubani? Oh, hayi. Okay, hayi ngoba kusho yena ukuthi ngifonela. Manje kuphi okudingayo sisi la kumina? How much? 70,000. Hayi sis. Hayi. Hayi. This is Makhwela we are talking about. Angithi uthe umember sokaMakhwela not Mangwabe. So ungaphambanisi ke sis. Yiphi package onayo? The cheapest. What is there? A tent and what? You can't borrow sofas from your neighbors. Just get a tent, a nice tent, and then get couches from Yabon. And just borrow sofas from the neighbors. But a tent, I'll pay for a tent. Yeah. Umthungu bethini? Naye akakhokhelwe. Ukhokhelelwani manje umthungi ngoba uMakhwela usanda kucelwa unayo ingubo egreen yomcelo. Unaso isishweshwe esigreen. Manje yini ekhokhelwayo? Uthi ufuna isishweshwe? Sis. Amukho mhlawumbe uzisoke wayo umenzela idekho kade nomembeso. Umama omdala. Sinjani leso sishweshwe? Ngenzela kanje sisi. Ngifonelela yena lo sisi. Just call her and tell her ukuthi can she please sell us that shweshwe. Yes. Yeah. Angithi umZulu Ramaphosa. uRamaphosa uthe we-budget speech we must reduce our spending. Yeah, so I'm trying to reduce our spending. So just get a tent and a few sofas from the neighbors and put the sofa here, sofa there. Ama-flowers awani ama-flowers? No flowers. Yeah, isemakhaya lapha yana isemzumbe. Hayi sisi semzumbe. Flowers for what? Flowers for who? Lalela ke. If uMakhwela uyafona uyacomplain, uvela umtshela ukuthi we are building here. Akwazi ukuthi singathatha yonke. Yes, umtshela ukuthi we are building here. Akwazi ukuthi singathatha yonke imali sifake kumembeso, sithathe yonke imali sifake kumembeso. Umtshele kanjalo. Yes, my phone uMakhwela uthi we are building here. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo. Uma kwenzeka futhi kufona umyeni wami uMusa. Uyabona ke yena umtshela ukuthi I failed to pay for the higher package. Usho kanjalo nje. Uthi kuyena ungakhohlwa ukuthi uMakhumalo failed to pay for the higher package. Usho kanjalo. Yeah. Imasisi. Wena uzobubeka ihlalo lapha etendeni. Hayi kodwa yeka khona into ebengicabanga. Bengicabanga nje ukuthi isihlalo sikaMacele ungathi ungasibeka phezulu kwetshe athi uthi uyahlala kushibilike kodwa hayi kuzosuke kuthiwa angimfake kwi-medical aid yami. No. Alright, hayi bye sis. Hayi ngizokhokha manje ngingale sivumelene ngayo imali. Hayi ke lithu Makhwela lili. Oh hayi bye. Okay, hayi sizokhuluma ngomembeso kaMangwabe. Hayi ungalongifonela ngalo.
wenze kanjalo nje. Okay, bye bye. Sure. Ngifuna idekho yani lana.